inkulumo nangaso lesi sikhathi ukuba usigcinile siqhamuke ezindaweni eziningi ezihlukeneyo. Siyabonga uthando lwakho osithande ngalo. Akekho uNkulunkulu onjengawe, akekho ofana nawe. Lisho njalo izwi lakho, Isaya 42 verse 8, ukuthi ubani esingamfanisa nawe nifane, ubani singamlinganisa nawe nilingane? Akekho, Nkosi. Sibonga-ke leli thuba osipha lona ukuba sizokhonza. Baningi balifisa, abanye basey'bhedlela balele, abanye, Nkosi, isimo sabo asibavumeli, abanye abazi nakwazi liyaphuma noma liyashona. Siyabakhulekela, Nkosi, ukuba basondele kuwena. Siyabakhulekela ukuba bakhululwe emandleni obumnyama ngo-Isaya 61 verse 1. Siyabonga-ke, Nkosi, sikhulekela ukuthi usiphathelele inkonzo, Moya oNgcwele. Sinikela kuwena. Sizile, asizile kumuntu, asizile egameni lebandla, asizile endongeni, kodwa sizohlangana ngoba wena une-meeting nathi ukuba sizozwa lokhu usiphathele khona. Siyacela-ke, Nkosi, inkonzo iphathe. Simelana nakho konke okumelene nokulalelwa kwezwi lakho, sikuthumbela ekuthenini kulilalele. Thulisa imoya, uthulisa iy'nhliziyo. Sinikela kuwena zonke iy'nhlelo, Nkosi, ezizokwenzeka nazo zonke iy'nkonzo ezizoba khona. UJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu. Ngibingelele ubaba umpostoli, ngibingelele umama umpostoli. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngizocela nje Sunday school ohlele emva kwawomama ubuye endaweni yakho. Kuno Sunday school ohlele emva kwawomama. Cela ubuyele endaweni ohlala khona. Usale lokhu ethi ingane kuphela. Asusa izono zami ayihlanzi inhliziyo Jesu Kristu inkosi bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nasekuseni osenzele umusa ukuba siyaphila umusa kaNkulunkulu. Usho njalo nje umhlabeli lithi amandla kaMoya oNgcwele ayayisusa izono zethu. uNkulunkulu wethu ungasiza kuye sinokukholwa. uNkulunkulu uyasithanda ngendlela emangalisayo. Ngibheka umusa wakhe angenzele wona mina ngingeke ngibale omunye umuntu. Ngibonga nje umusa kaNkulunkulu ukuba ngimile umusa kaNkulunkulu. Ukube ngiyahamba futhi umusa kaNkulunkulu. Bazalwane ngiyamthanda nje kakhulu uNkulunkulu ngiyafisa ukuhlala endlini kaNkulunkulu. Noma izimo ziba khona endleleni uma uke wayibiza ukuthi umntwana kaNkulunkulu kunezimo odlula kuzo endleleni. Ngiyangibheka ukuthi uma ungadlulanga kulezi zimo uma uyibiza ukuthi umntwana kaNkulunkulu futhi awuhambi kahle endleleni yakho. Kumele ube nezimo uma ungumntwana kaNkulunkulu odlula kuzo. Nasekusendlini ngiyambonga kakhulu kakhulu uNkulunkulu umusa angenzele wona uba ngiyaphila egameni lenkosi yethu Jesu. Kulesi sikhathi ngizocela abazalwane esiqala ukuba kanye nabo la ehlezi khona umuntu ephakamise isandla sakhe egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Haleluya. Ngizobacela abazalwane beze ngaphambili besibingelele. Umuntu uzosho igama lakhe nesibongo nendawo asuka kuyo egameni lenkosi yethu Jesu uzoza la ngimi khona. Haleluya.